Sanibonani South Africa, igama lami nginguSithandiwe Mlisa, President of South Africa is Not for Sale, abbreviated as SAFOSAW. Namhlanje sila Middleburg, i-office likababa uXulu. Sizo-introduce i-office lethu. Embeni kwami is my team that will be assisting workers' grievances here in Middleburg. Bazosho-ke uSecretary wakhona ubaba uMtshali uzochaza ukuthi how can you find them, how do you contact them, and so forth. Siyabonga. Okay, wazomjali. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza. Siyabonga national leadership ukuthi nifike lana nisinikeze ubaba uXulu akwazi ukuthi asinikeze indawo esingasebenzela khona la eMpumalanga. Sithi as from today we will organize ama contact details, every information ezodingeka wonke umsebenzi okhona eMpumalanga nali office le SAFOSAW. Nali office le SAFOSAW. Uzani nizothola usizo wonke ama-company akhona eMpumalanga. Asihlanganeni sibe imbumba silwe ney'nkinga emsebenzini. Amandla Awethu. Comrades, sivala ngokuthi njengoba nibonake siyaqhuba ngempela siSAFOSAW sila eMpumalanga njengoba uzwa ama-comrade ekubalula lokho sizobona our lawyer, our attorney ubaba uXulu okuyena ozosiphathela even ama-labor matters ala eMpumalanga jikelele. Uma kuwukuthi siyahluleka ka-CCMA, siyahluleka e-Bargaining Council, siyaqala si-activate ama-legal lokhuze steps against whoever or umqashi uma sibona ukuthi uyaresista. Njengoba ubona lana-ke ama-companies ahlukene la abafowethu abazo-represent ama-companies abo abazothi ku-SAFOSAW sikhona siyangena sazobona abanye futhi sikhona from today njengoba kuwumhla kabani 8 up until tomorrow kuwumhla ka-9 sizobe sila nabanye futhi abasebenzi sibalindele ukuthi babe la. So siyabonga kakhulu ma-comrade and siyacela ukuthi iMpumalanga kusukela kusasa ekuseni sizobe sikuleli office. Sicela nonke nize kuleli office liku 49 bani West Street eMpumalanga eMiddleburg. Abantu ke abeze ke sikhona kusasa siyaqala ngo9 siyaqeda ngo5 kusasa. Kuzobe kukhona yona i-national office ne-provincial office izobe izoqala i-operator ivula lamasango ucaca ukuthi sesikhona eMpumalanga. No one will exploit or there will be no unfair dismissal, there will be no unfair labor practice, and we will make sure ukuthi umuntu owumqashwa usafe emsebenzini. Mandla Awethu.